ngiyaphinda ngiyayikhetha inkosi enkulu yasephakameni. Bantwana benkosi, ngidlula ngamabomu kulesihlabelelo asimnandi. Asimnandi sikhumbuza umuntu nomuntu isikhathi esizayo kunoma ubani. Kodwa ke likhona ithemba ngoba naku sihlangana njalo. Ukuhlangana kwethu lokhu sizama ukuqenta yona indlela esohamba ngayo ngosuku lokuphela. Kudingeka ke uvume ukuyigcina imithetho kaNkulunkulu ukuze ubone umbuso wakhe. Ngifundela kuIsaiah 55 verse lesithupha nelesikhombisa. Isaiah 55 verse les Urano Jehova ezokuthola liveni eseseduze omubi makayishiye indlela yakhe nangokuluza nongalungile imicamango yakhe makabuyele ngiyabonga kuJehova. inkosi kusi. Lencwadi kaNkulunkulu ithi ufunani uJehova esenokutholwa. Isiphi leso sikhathi uJehova esenokutholwa? uJehova usenokutholwa njengoba sihlangene nje. Mbizeni seseduze njengoba silapha nje thempelini uJehova useduze kwethu. Kodwa uma ukuphika lokho kukuhlupha ukuhlupha wenza izinto ongezona ezidingwa ethandwa uNkulunkulu, akulula ukuthi ubone umbuso kaNkulunkulu. Kodwa ngoba sikhona sibekelwe lokho, so lo siba ngumsindo nje la sikuncenga ukuthi kavuma ithi insizwa lapha eNanda sikhula ayikebengu lezi sathi sifunda nje ohlanga yayisiyayeka yona isikole. Akebenge yakhuthuza yonke yenza konke nje okutekile. Ayisiyahlabeka lezi isiyagula. Bashonwa le nale uzanywa ukuthi iphile. Cha. Yaze yaqina ingasasuka umphalo. Yabona manje ukuthi siyahamba emhlabeni. Ithi kubazali bayo ma bengicela ungibizela amakholo. Bathi uma wayo waphuma wangena ngale kamelweni kuyise walomfana. Uthi kubaba wakhe kukhona into esikhulunywa uJabulani ngale. Uthi uyise uthi ucela ukuthi ngimbizele amakholo. Uthi uyise azoza kanjani amakholo angathi buyabamba inkunzi nasendleleni. Manje azofika kanjani? Akulolo ukuthi ubiza amakholo, akekho futhi umuntu ozoza kuye. Ngoba akamfunanga uJehova esenokutholwa. Akambizanga eseseduze. Thina abantwana benkosi sinethuba elihle kakhulu leli esikulo. uNkulunkulu sasinikile ithuba ukuba sihamba hambe la emhlabeni. Isona sikhathi ke lesokuba silungisa amaphutha ethu. Senge ngahamba ke namaNazaretha esikashana. Ehlasenyuka senza lemsebenzi yakhona. Umsebenzi kaNkulunkulu kodwa.
miningi phela imisebenzi la emhlabeni nabanye benza okungekona. Siyabonga nje uma sibaningi kangaka lapha ngoba usho ukuthi asikho ezintweni ezimbi ezenziwa la ngaphandle. Sithe uma sidlula ngaleli langa Mkhuze kunethempele lapha. Kunomlungu wasinika leyo ndawo. Abe siyafika lo mlungu uyangena la ethempelini. Sonke nathi naye. Mase siphuma ke yasikhombisa nendawo siyangibiza ke mina. Sesithi cekelele naye. Ngiyabona mhlawumbe wefuna bangezwa abafundisi lento azoyisho kimi. Uthi lo mlungu uyabona Shembe. Ngicela ukuthi nize ningayiyeki lento eniyenzayo. InoNkulunkulu lento. Ngabe sengiyambuza ke kodwa uthi hawu. Manje ukusho ngani lokho? Wangethusa ke ngoba wangitshela ngesizwe sakithi sonke sedukile. Uthi lo mlungu uyazi Shembe. Alikho idlozi lesinye isizwe. Elivele lishiye leso sizwe liyolekele lesinye isizwe. Uthi wena wakubona lokho ngithi cha. Uthi phola abantu bakini benzani ngithi ubona benzani. Uthi lo abamdumisayo kuyena nje wabo. Oh yethu wakithi. Ngithawuthi ukuqhubeka kancane. Uthi uyabona uNkulunkulu lo. Akasona isiphukuphuku ukwenza izizwe zehlukane. Wayazi ukuthi wenzani. Uthi uNkulunkulu wafike wadala udala isizwe. Asinikizwe leso sizwe asiqambe igama. Nezwe asinika lona libe negama. Namasiko aso asinike nenkolo yaso. Manje lenzani phonena? Nase ndumele yethu nayenza kwa yeyenu niyaqephuza nje impela. Ngadumala kabi ngoba cishe ukuthi sizwe sonke sibhajwe lapha. Kodwa sengiyasikhumbula isikhathi uma ngifunda emlandweni ukuthi kwenzeka kanjani. Kuthe ngesikhathi sehlulwa yilaba bamhlophe base beboshelwa abantu bakithi njengeinkabi. Belima njengeinkabi. Bafika ke laba bezana inkolo zabo. Wayenela ngaphenduka, bathi wayenela ngaphenduka nje umuntu omnyama angene kule nkolo yabo. Abese yakhishwe ejokeni. Nabagcilazwa abanele bangajoyina le nkolo nje bese beyakhishwa kulobo bugcili. Sase siyaphenduka ke sonke isizwe senzela ukuhlala kahle. Njengoba nibona kunjena. Angifundele incwadi kaJeremiya 10 verse lokuqala nelesibili. Jehova uthi ningafundi indlela yabezizwe. Ningesazi izibonakaliso. Iyona. Zwanini izwi alishoyo kini nina bakwa-Israyeli. Usho uJehova uthi ningafundi indlela yabezizwe. Ningesazi izibonakaliso zasezulwini. Ngiyabonga.
ningamdi izindlela zabezizwe ngoba nikiwe indlela enizohamba ngayo eninikwe uNkulunkulu. Namhlanje la ngihamba khona namaNazaretha kudilika inkalo ngapha nangapha beza la sikhona. Bezokhetha inkosi yasePhakameni. Bathi ke uma besho uma ngivula iredio ngithi ngiyalalela kuthiwa ziyabuya emasisweni manje. Uyashesha ukuzwa uyephuza ukuphendula ubani lo ngoba kuthothobaliswa nina ukuthi ningabuyeli kulezi zinto zakini. Kuthiwa cha uzokuphendula noma ezophuza uzoshesha ukuzwa kodwa hayi uzophendula uzophuza ukuphendula angakuphendula. Thina sibiza umabizo sabele sikhuluma thina noNkulunkulu ophendula manje. Ngithela ngibhungwana la ngena insizweni ngithi ubhodla nami njengalaba abanye. Ngiyekwa antu amule ngaseMeran Hill. Uyadlula eMeran Hill ngaseClar Road. Sentwendolini. Lesikhathi siphambili kusahamba amabhasi amandiya lapha eNanda. Ayishesha phele. Sike kwa anti awukube mnandi. Baphaka yonke inhlobo yokudla kumnandi. Ngiyaphanga ke mina umthetho wami mangile. Asasilusa ngapha eNazaretha sidla ndawonye sibe u6. Uma udla kancane indaba yakho. Ngafunda ukusheshisa lapho ke. Manje sengalo ngasheshisa njalo noma sengingedwa. Uma sengibuya kwa anti angisabhekanga isikhathi ukuthi hayibo. Isikhathi ngizofika amabhasi esephelile ayishesha phele ngo7. Nempela ngathi ngifike erenki yala eseThekwini eNanda. Awukwathiwa isanda ukusuka nje ibhasi yokugcina. Mase kusuka ibhasi yokugcina ke phela awusatholi lutho wangekho lutho nje kuleso sikhathi. Bese ngicabanga ukuthi konje ngizokwenza njani? Ukhona ne-late hour la. Siboshelo ukuthi phela umuntu omnyama kufuneka ahambe ebusuku. Na ukuhamba abamhlophe bona labeni babiza la eBhayibhelini enikala ngabo. Ngakhumbula enye insizwa esakhula nayo esejalidini la ngaseMekhodi. Akwangcobo isibongo ungcobo bomakhe lapha ePhakameni ngababa ilanga lamalanga. Nejalidi ngiyalazi bese ngiyakhuphuka ngimfice bese ngiyambeka ukuthi ngishiwe ibhasi yokugcina. Ngicela ungilalise kodwa ayikhululeke. Ngangizovuka ngamtshela ukuthi ngizovuka kakhulu ngoba ekuseni nje ubaba ubiza wonke umuntu la engqayizivela uma ungekho usuthola leyo nto. Sasingalali nje ngaphandle. Ukhona ukhisimuso uthola mawulale ngaphandle. Bese ngiyavuka ke kulesizwa ekuseni. Ngaze ngahle ngeenyawo. Bayayazi abanye iCarris Fountain. Leyo ground ngahle ngalowo mgwaqo bantu Winterton Walk. Kune ground la elingemva kwe-engine fire iloku irank. Irank yamabhasi. Akukabikho umuntu la emgwaqweni. Nemoto ukuthi ibe yinye kuthatha kuseni kakhulu. Ngenzela ukuthi ubaba uyavuka lapho mengimemeza ngisabelela ekhaya nami. Ngibe umuntu obevelela. Ngidluleke egroundini eCarris Fountain mangiphakathi naleli rank le yamabhasi i-ground nje ngoba akukabikho bhasi. Bese kuqhamuka imoto ehla ngomgwaqo owehlayo izojika
ize ngakumina ehla ngoMansfield bisiyaphenduka ize ngakumina kusemnyamana ngithi ukudluka mbijana hayi idlule ke manje idlulile isikashana bisiyajika kunezihlahla lapha kwakunedawana lapha befundisela khona ukudrive amandiya angazi manje ngoba ngisahambi phela phansi sengaboshwa ijike le moto ifika ingene phansi kwalezi zihlaba kunenyezi kunethunzi ke elenziwe lesi sihlahla masifika phansi kwalesihlahla ime ngizokhala intombazana phakathi ekonakale ngiphele enhlizweni asikhala iphindelela ngithi qhinti ngime ngithi ngokwenzani ngoba igebengu lezi zihloma njalo nje zongibulala kodwa umoya wami ubuhlungu ngime la phakathi nerenke ngithi ukuqhubekela kulomgwaqo ohlayo eMansfield ngifike ngime ngibize lo nkulunkulu wenu ngithe uNkulunkulu kaShembe angazi ukuthi ngizohamba kanjani la yilo wami okhala lapha ngoba ngiyabona ukuthi umuntu obuganga ngayo ubusuku bonke usezobulawa manje ajikijele la egroundini ngisambizile nje lo nkulunkulu wena iqhamuka iveni yamaphoyisa yehla ngoMansfield ngisho ngithi awusuka ngaba kuyedlalwa ngiyimise amaphoyisa phuthumani lapha phansi kwesihlahla niyabona khona imoto lapha isanda ukujika manje khona intombazana ekhalayo khona ngiyabona bayibulala ayiphenduke ngathi ubani iveni ifike imenseduze kwabo bathi bayistart imoto abesehla amaphoyisa akhipha ibhamu ngabona sebakhipha-ke sizobafaka ngemuva-ke evenini intombazana ngabona ukuthi sebeyibambile silinyaziwe bayifaka ngaphambili-ke emotweni bakhuphuka kukhona isibhedlela ngasehla ngabona ukuthi bazoqala ngayo bayibeke esibhedlela bese bebuya-ke bayovalela laba bantu yasinda leyo ntombazana ngoNkulunkulu kaShembe ayibonge inkosi yasephakameni